Samantha, ukuthi lakonke wethu umsebenzi. Take center stage, uNkulunkulu Samantha. We rebuke any distraction, uNkulunkulu Samantha. Engamelanga nokuthi isizwe lakhizwe. We focus on you alone, uNkulunkulu Samantha. Siyazipha thina khona wena. Egameni nasegazini likaJesu. Siyabonga uNkulunkulu Samantha. Amen. Jesu Kristu, amen. Siya ezweni lenkosi manje. Siyambonga uNkulunkulu giving us the opportunity once again yokuba sizwe izwi lakhe. We are honored this morning to have my brother Bishop all the way from Cape Town. He's a man from KZN, but he runs a church in Cape Town as well as in Richmond. While I take in what it was excellent in skin color, while the KZN, the Lord has graced him with a ministry that is well received outside our country. America for 4 weeks. So he's a voice that we are proud of, KwaZulu-Natal, that is going all over the world. When you can't. Substance. My emotions are very tender. So we are honored to have you. There's a house in Pietermaritzburg and also a house in Cape Town. So from yesterday we've received him. We've hosted him with Power Hour, but not in the church. So we are calling out as a namhlanje. He goes by the name Bishop Finn. Kodwa ufini wakadlamini. Still credit phela odlamini. Malibonke igama lenkosi. So bazalwane, open your hearts, siza uNkulunkulu namhlanje. Izolo we're truly blessed kakhulu kade sina. Are you blessed bazalwane? So siyamkhona uNkulunkulu namhlanje. Sizoperate at a high level. Malibonke igama lenkosi. Asivule inhliziyo zethu ke ma redemption ukuthi sizwe uNkulunkulu ubusini namhlanje. And we allow God to move in the space the way He wishes. Amen. Without any wasting time, you can take over, my brother. Let's welcome Bishop Finn. Amen. Lord, you're worthy to be praised. Lord, you're worthy to be praised. Lord, you're worthy to be praised. Deserve you deserve. Lord, you're worthy. Lord, you're worthy. Oh, you're the way.
It's an honor and privilege ukuthi ngibe la namhlanje. Kade sasikhuluma ngalento nobafo. Isikhathi singenzeki kodwa ke sihlangana lapha ku-TV kwi-Power Hour. Kodwa lokho esho ukuthi hayi ngiyafuna uze bandleni. Izinto bezingaqondani. But angithatha lithuba ukuthi ngibekele ubaba sibakhulu. uBishop. Kuyinhlanhla kakhulu baba ukuthi ngikubone namhlanje. Ngicela ukubona ezithombeni. Kodwa namhlanje ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu. Futhi ngiyazi kahle ukuthi sihlangene sonke la ngenxa yakho. If ungazange ulivume ubizo, mina I have nothing to do with coming here. Sonke njengoba sila sihlangene ngenxa kayebo wakho owawusho uNkulunkulu ekhaya. Ngiyacela ukuba kwethu si-honorishe uGcobo oluphezu kwaBishop egameni likaJesu waseNazaretha. Amen. Jesus is wonderful. Amen. Hallelujah. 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 So abazalwane asivelanga etsheni sizelwe. uNkulunkulu usebenzisa indoda. Siyambonga kakhulu ngendlela emangalisayo. Ngifisa ngibingelele umfowethu extension kababa. Amen. Yabona ukuthi thina siyazwana ke but still isona kakhulu phela ngoba ke manje so sibakhulu sonke. Siba olukhulu alomncane olukhulu. Masibukele phansi mfethu. So bafo, thank you so much for the privilege. I really appreciate kakhulu. Ngibonga nokubona usisi as well. Sisi siyabonga kakhulu. So wonderful to see you face to face today. Bingele futhi nomama siyabonga kakhulu ma egameni likaJesu waseNazaretha. It's wonderful to really see you egameni likaJesu. Amen. Amen. Bazalwane besibusisekile izolo. Amen. So namhlanje sizoyithatha sithi ukuyijulisa namhlanje. Amen. Bathi ke mase ngibuya bafo sojulisa kakhulu. Uyazimema ke bafethu sekhaya la. Uyakhuluma ukuzimema ngeza anytime. So manje izolo sikhuluma ngokuthi ifuna ukholo ukhulelwe. Ukhulelwe izinto lezi zinto uNkulunkulu omthemba ngazo uzikhulelwe. Until lezo zinto uzikhulelwe ngeke zize zenzeke. Siyazwana bazalwane. Sa-check izwi kaNkulunkulu ukuthi igama elithi the word, this Hebrew, igama elithi sperma, which is latholakala igama elithi sperm. Amen. In other words, uNkulunkulu mekhuluma uyakhuleliswa. Nezolo. Emoyeni wakho. Remember ukuthi emoyeni wakho uneskeletho. Esihlala izinto zikaNkulunkulu. Amen. So uneskeletho esihlala imbewu kaNkulunkulu. Ingakho yabo abantu aba-understand ukuthi uNkulunkulu usebenza kanjani. Hayi. 1 2. One, two. 1 2. Uzoyilungisa? Akakuthembisa. So and then sakhuluma izolo ukuthi bengithini konje yabona yeah. So izwi kaNkulunkulu liyakhulisa. Ingakho uNkulunkulu engenzi into uqala ekhulume ngaphambi kokuthi ivele. Qala khuluma. Ngamanye amazwi uNkulunkulu mekhuluma usuke senzile. Uqedile. Ayikho enye into asezoyenza. Sekumele wena uhambe naloko akushoyo kuze kufezeke. But uma sekhulumile uqedile.
Yabo nje abantu abashadile bayazi if indoda idedele imbewu esibelethweni ayikho into efuna yenze. Ikhona nenye into. Ayikho into efuna yenze. Seyizozikhulela yona lento ihambe lo okhulelwe kube uyena oyiprotectayo. Ahambe nayo. Ngesikhathi ehamba nayo ihamba naye iyakhula iswini. Yebo nje basila thina nje maningi amazwi ashunyela la ekhaya. Enwacabanga ukuthi niyakhohliswa ayakhula ngaphakathi kwenu. As long wena ugcinile lento isifundiso ugcine everything. Yezwakala lonto. Awukwazi umntwana kaNkulunkulu uhambe ebandleni njengale redemption hill bese ungakhulelwa izinto zikaNkulunkulu. Impilo yakhe ifane the same. If ifana the same, check maybe mistake yakho. Ungenza ukuthi wena ukhipha wena ukhushulisa njalo. Lalela, akumele ukuthi uyidoubt into evela la epulpit ngoba ipulpit bazalwane ilona that determine the life of the believers who come to the church. Your life will go as much as the pulpit you sit under. Against the example, okay, let the appetizer, lalela. Awukwazi ukukhuluma ngezilwimi uma uzalele eRoma. Angithi? La usindiswe khona, ukholo lwakho lushapewa according to la usindiswe khona. Uma ubona abalekanyana begxuma nembadada bangena khona, that's the problem. Uma umuntu ekhuluma ngezilwimi, it's because uhambe bandleni elikhuluma ngezilwimi. You cannot rise above the church you are going to. So Musa Roma, soze eRoma ngiyakutshela noma uthanda usoze eRoma uthi bengiphethwe HIV manje there's no healing laphana because the reason there's no healing, number one, abayikholwa. Number two, because abayikholwa. Uthi uPaul ngiyakholwa so ngiyakhuluma. I believe so I speak. In other words, whatever is spoken here is because we believe it. And because we believe it and you receive it, then it will happen and manifest in your life. Izokwenzeka. Yes, well, Jobesh Bafo, I had the privilege of preaching in different countries, including America, England, everywhere. But the issue now is because ekuzalweni kwami ngazalwa abantu abakholwa in the word. Ngakhula nami ngazi in fact in our church team angishumayela isiZulu angishumayela isiXhosa. Ibandla lethu linamakhaladi namalawenze nama-Mozambicans different. Ngathi ngeliqala ngashaya isilungu from the beginning. Why? Because I believed it. I believed, I saw it. Then I spoke it. Amaxhosa athi ilabandla likhumshile abantu bokuqala eGugulethu ushuma like English. Sebeshuma like English after 10. Siba ama-pioneers. Why? Because we saw it, we believed it. Uthi uNkulunkulu Abraham uzokunikeza ilizwe as far as you can see. If you don't see your children deliver, they'll never be delivered. If you don't see your husband changing, he's not going to change. Huh? If you don't see yourself as a millionaire one day, you don't become a millionaire by mistake. Oops, no. Afraid, is success, I see you, oops. Is success, uphumelela akusiyo mistake, akusiyo iphutha uphumelela. Wonke umuntu ophumelela ube ne-intention. Yes, or no? So now, ngizokhuluma abantu abamithi ke sorry abafundela abantu angalo ushadile ngathi akamithi uyakhulela ongashadile ngathi yena ufuna imithi now first thing what Hebrews go to the book of Hebrews, you know it. So ifunda verse 1 probably kuya ku verse 3. Ngicela umuntu ozomfundela ifoni yami iyacharger so akwazi ukufunda. Don't worry, amanothi alaphakathi akathi kunini enhliziyweni. Amen. Ngicela umuntu ozomfundela khona. Yes, chapter 11, verse 1. So ngimisa la ngimisa khona.
sifunda kumaHebheru 11 siqala ukufunda verse 1 ukufundeka kanje. Kepha ukukholwa kungukuqiniseka ngezinto ezithenjwayo kuyiqiniso. Ukholwa kuyini? Ukuqiniseka ngezinto. Ngesingisi ukholwa, faith is an assurance. Niyezwa lo? Okay? Assurance about into njani? Ezithenjwayo. Things hoped for. Okay, continue. Yeah. Listen. So, no, it's impossible. Kumele bathi abantu bekhuluma right wena ubukhuluma left. Because lithi iBhayibheli ayithi unkulunkulu ekhuluma ukholo ukhuluma inhliziyo yakhe ukhuluma ingqondo yakhe. Lithi iBhayibheli his ways are higher than our ways. And then iBhayibheli even in ingqondo yakhe his thoughts are as the heaven is above the earth, so are his thoughts. So ukhuluma ukukholwa ukhuluma ingqondo kaNkulunkulu. And ukhuluma ingqondo kaNkulunkulu abantu abazokunderstand. So yekele the book understand uzama ukuhamba uyohlala unjalo isimo sakho lesishintshe uzama ukuhamba. Ukholo luthi izinto zalayika phansi nombaba. Njengoba mashado nanoshado. Njengoba baphumelele nanizophumelela. Njengoba ngekhona degree nanizoba ne-degree. Njengoba ngekhona emoto nizoqala uzoba nemoto. Yes, amen. Now, kubese. Ngokuba okhokho basakazelwa ngakho. Ngokukholwa siqonda ukuthi izwe lonke ladatshulwa ngezwi likaNkulunkulu. Yebo. Kube. Kuze kuthi okubonwayo akuvelanga kokubonwayo. Yebo. Ngokukholwa uAbela wanikela kuNkulunkulu ngomhlatshelo omuhle kunoKhayini. uNoKhayini yebo. Athola ngakho ubufakazi bokuthi ulungile. uNkulunkulu uqobo efakaza ngezipho zakhe nangakho usakhuluma. Vele uyeke ngoba siyazi ukuthi verse 6 uzothi ngaphandle kokholwa kumthokoza uNkulunkulu and things like that. Ngokholwa uNoah wakha umkhumbi, ngokholwa uAbraham wahamba efuna ilizwe omenzi walo ubani uNkulunkulu. Yabona lalela ngifuna uyizwe ukuthi ukholwa it's not a noun, it's a verb. uKhayini uAbel wanika action. Ulokhuza uNoah wakha ini action umkhulu. uAbraham wahamba ezwe action. Nizwile yini? Mfethu ukholwa ungalokhu usitshela kaningi nje lembono yakhe wenzani. Yabo? And bese ifunda futhi la eyokuthi ukholwa okwabantu who want to achieve something in life. So if when you don't have to change, if you don't achieve anything, you don't need faith. Hlalele njalo. Because the Bible ukholwa okwezinto ezithenjiwe, or ukholwa is for the things that are hoped for. In others, if you know call, you are hoping for something. You are hoping for your life to be changed. You are hoping for your body to be healed. You are hoping for your children to change. You are hoping for your family to be Jesus. So you are hoping for something. You are hoping to have a car. You are hoping to have a business. So if you are not hoping for anything, leave faith alone. Ukholo okwabantu abathembayo ukuthi isimo sami asizohlala sinje, angizufa nginje, angizufela la, angizohlala ngikhala all the time. uNkulunkulu uzongikhumbula. Then ngakholwa ke God, bafo. Bazalwane, uthi uJesu mekhuluma ngekingdom, uJesu uyehlukanisa ikingdom negospel. Thina seyihlanganisa. Ivangeli likufaka embusweni. But ivangeli asiwumbuso. Ivangeli is a damage control. Ivangeli belingelize ukuba Adam abonana. So ivangeli alanele
Okay. Ngifundise. Amen. Baba uthi ngishaya ngifundise. Ngiyakuzwa bazalwane. Amen. Ivangeli kanjani? Alamene. uNkulunkulu akafunanga sibe nevangeli, ufuna isibe sembusweni. Ivangeli uma usunalo awulidingi. Ezele. Uyakwazi ukuthi into nayo. Akithi unayo manje, ibambile. But then ukhiye ukuthi ungene embusweni. Uthi uJesu okholwa yimina, uthi uyakungena. Yabo ongena bese futhi aphume bese ngena emadlelweni. Nizwela uthi wenze njani? Uyangena, ungena emnyango. uJesu uyini umnyango. uJesu uyini uyindlela, uyekobongo, right is the door. Uyidoor lapho izimvu zingena khona. Kodwa siyime emnyango evangelini. Kumele singene emadlelweni, which is the kingdom. Asibusi ngevangeli, sisindiswa ngevangeli. Hayi. Oh. Hayi, sezama zakho aliyele for this just keep on manje. So we are hoping for something, right? There is a Bible again, ukholwa uqiniseka. So awukwazi ukuhlukanisa ukukholwa nokuqiniseka. When you believe, you are sure. When you are sure, it means you believe. Taylor no head. It's the two sides of the same coin. Awukwazi ukususa uTaylor. Akusesi imali le. Awukwazi ukususa uhead. Zombili kumele zibe lapha. So now, if ngibuza ukuthi I'm HIV positive, bese ngiyabuza ukuthi engabe uNkulunkulu uzokuphilisa uthi wena makuyintando yakhe usubhedile ukhuluma ukholo lapho. Ngoba ufaka maybe. Ukhona kunako maybe. Nizwe ukuthi uqiniseke. Ha? Niyangizwa? Amen. Ukholwa yini? You cannot separate assurance from faith. When I believe, I am sure. It's just a matter of time. It's a matter of time. This disease will come out of my body. It's just a matter of time. But I am sure because I have faith. So ukholo lunayo lento athi arrogance. Obeze mzirong bathi abantu hawo. Uthatha uhlukile nabanye. Vele ukholo lozuhluke nabanye abantu. Uzenza ngathi uNkulunkulu. Vele ukholo lokwenza ube kwi-dimension kaNkulunkulu. Ungena kwi-dimension kaNkulunkulu ngokukholwa. Ukhulume njengaye. Ukhuluma izwi lakhe. Ukhothe yonke into ayishoyo because ukholo yiloko kusho uNkulunkulu ezulwini ngawe bese wena ukusho emhlabeni. uNkulunkulu ubamba i-microphone lapha ezulwini wena uyi-speaker la emhlabeni. Assurance. The other thing futhi ufuna ifunde ngokholwa ukuthi ukholwa nongabaza akuhambelani. Ukholwa nani? Faith and doubt. Akuhambelani. Ukholwa akukwazi ungabaza. Wena ungangabaza ngoba umuntu and uNkulunkulu uya understand. Asiqale la. Incwadi kaRomans chapter 1, I think chapter 10 verse 17 ithi ukukholwa kuza ngelizwi. Ngezwe kababa. Mangolo. Yini ezayo? Akhulunywa ngawe, ukhulunywa ngokholwa. Lalela, umuntu angashumela zacwiza ngamathe. If ukukholwa kwakho kungezi, soze usindiswe. Abanye bethu asazi lo sasindiswa kanjani ngoba salandela ukukholwa. Kwasuka ukukholwa kwayikona ukuzulizwa.
sase siyalatha sibona sesime phambili sesibamba sizalo asange siplane noplana sazathi sizele esontweni abanye bezeza sifuna ama girlfriends yabo all of a sudden ufuna le ntombi awusayiboni usuyakhala usume phambili utheni usukhala because uthe umeshumayelayo kwavele kusuka ukukholwa kuwena kwavele kweza wangabi na choice walandela Nezwela Sean. Oh, okay, before siqhubeka ngicela ukukhuluma ngenhlobo eziwu2 zokukholwa. Olokuqala ukukholwa into ekuthiwa natural faith. I-natural faith wonke umuntu unayo. Ama-Muslim anayo, ama-Juda anayo, ama-Africans anayo, natural. In other words, akekho umuntu ozalwe emhlabeni engenayo ukholo lwemvelo. You cannot be on earth without ukholo lwemvelo. Masikhuluma ngokholo lwemvelo, sikhuluma ngokholo lakhe ukubona esibhedlela nansi ingane ngekusesibhedlela bona ingane isanda kuzalwa, ingane isanda kuzalwa, mhlawumbe izalwe nje 10 minutes ago, iyakhala ingane ivala amehlo, ayibavule namehlo. Bazama bayikholesi balo beyiduduza, angithi umama kade edudula umama. Dudula madudula umama kade edudula la. Umama ukhathele. Iyokhala ingane, onesi bathi mabeyithatha nje ingane icimezile izalwe 10 minutes ago. Bathi mabeyibeka nje sifumene sikamama ithi ngane ithule. Yaze kanjani ukuthi uma wami lo ivala amehlo isanda kuzalwa ingakhulumi ingazilutho and ngizoprove ukuthi ingane ayazi lutho. Yazi ukuprove ukuthi ingane ayazi lutho. Ingane mesanda kuzalwa inento yokubuka everything because engqondweni i-radio but ayikho i-radio engqondweni. Ngesikhathi ingane ikwazi ukubona i-radio le i-light le yini le iyaqala ifocus ke manje ngoba lezi zinto sezingqondweni but iningazazi zibuka zonke zama ukuzitheka yonke le. So you get it. So ukholo lwemvelo lo asikhulume ngedanger yokholo lwemvelo. I-danger yokholo lwemvelo ukuthi uma lingahlangananga nezwi lingakhonza nesihlahla. Anezwanga. Yezwele. Amen. Ukholo uma lingahlangananga noNkulunkulu likholwa umuntu ofile ngaphezulu komuntu ophilayo. Hayi ke baba sesiyahamba. Sesendlini yakho yokugcina. Khuluma nesidumo. Ukholo lo liya. Bathi inkinga olemvelo alihlangananga nezwi, alibizwanga izwi ngoba ukholo maluzwi ilizwi luyeza because ukholo luza ngokuzwa. Ukholo olungakezwa lukhuluma nesidumo. Hayi baba manje ke Tolando, ngazwe lesihlahla sikhuluma. And luyinkinga nje yeah? Lungaxabana nawe. Lugobe umuntu ofile. And luyinkinga. Njobe ingane zakho zidelela kanje, ziyokhuluma nawe usufile. Zikholwa kakhulu, zikuthanda kakhulu uma usufile. Uyabheda ukholo ongena lizwi likaNkulunkulu. So, wonke ama-religions, ama-Muslim, oshembe, ukholo lwemvelo lonke lolo, olehlanyana, ZCC, ukholo lwemvelo lonke lolo. Ahlangananga nezwi. So, uNkulunkulu ukunikeza ukholo lwemvelo, ngoba uyazi ukuthi one day uzokhuluma kuwena. Ngoba simuzwa ngokholo, not ngamadlebe enyama. Olwesibili is a saving faith. By faith, we have been saved. Huh? By grace, we have been saved through faith. That's saving faith. And so, uNkulunkulu ke umnikeze i-faith as a gift. Awuyisebenzele wayithola nje, it's a gift wamnikeza. Then ukholo lwakho alireport kuwena, lireporta kulo onikile. Ngiyangizwa zami, ngicela ngivumele ngifundise nje bafethu. Ngiyangizwa? Ukholo lwakho alisiwena.
There's a difference between you and your faith. Wena you can doubt, but ukholo alikwazi ukudoubt. Ngoba ukholo lumela uNkulunkulu empilweni yakho. Luvela kuNkulunkulu, lureporta kuNkulunkulu, not to you. So now look at this. How can we prove that you doubt? Umuntu awuthile wena, ushila ukholo. So manje uNkulunkulu wenza lento ethiwa repentance ukuze uphindele ekukholweni ngoba kususukile khona. But ukholo luma noNkulunkulu lo. Does it make sense, Bazala? So ukholo aluna maybe and ukholo alungabazi. Ukholo aluna oops. Ukholo lusho. Bafethu into yokholo nje washo into wakuzobrand indaba yakhe straight ayidingi na ruler. Very straight. Siyazona bazalwane. So ibambile la. Here's another thing about ukholo. Ukholo alu uzothini? Ukholo lune ukholo yes kusiqinisekiso but ukholo lune ngizama ukucheka lento engqondweni yami. Ukholo luhamba ngezwi. Sezwana? Luhamba ngezwi. For example, ngifike kuwena manje ngithi lethi iBhayibheli ukholo isiqiniseko. It's like a title deed. So mangifika kuwena ngithi kuwena ngizokuthengela ngithi ngibhushele iplane nonke nizoya eEngland. You know ngithi hamba nopakisha namhlanje ebusuku. Nangizwa. One of the things uzothi upheka uthi hey I want uzoba nayo yonke le mali. Kodwa uyapheka nithi. Ha? Njengoba nonke athi ngamangala mangithi nonke nje ngithi nje next week ngiyabhatala nonke neEngland, you know? Angithi ngimtshelile? Okay. But manje nizopheka. Nyangabaza. Ngempela le mali. Hayibo ingabe siyaya yini? What if amabhano edwele? Yabo yonke le nto uyapaka kodwa uyambombozela isixhoxho. Uyambomboza njengengulube. We are not sure. Yes, uzwile into engiyishoyo kodwa uleke assurance. Uyizwile into engiyishoyo. Kodwa manje isiqinisekiso asivumi kahle la kuwena ukuthi hey usho nje sibaningi kangaka uzosikhokhela sonke yabo manje ngiyaduma ikhanda lapho kodwa uthi angipheke uhuqithu ke sesiyobona khona abanye bathi mhlangane namagroup abanye bathi ayangini naye ayini kwelelo usho nje abasikhokhela sonke nje basibaningi kangaka so niyadiscuss manje yabo isizathu esesinidiscuss is because aninayo assurance. Bazalwane, if ungenayo assurance in life uthathwa izinto ezahlukeneyo sithathe zishonise ngale namhlanje ukholwa yiloko sasa ukholwa yiloko. It's because you don't have assurance. Tomorrow uyozama ukusizwa lapha ngelinye ilanga uyanaphayana ngelinye ilanga uvuma uJesu ngelinye ilanga usugoma emadlozini ngelinye ilanga usuya enyangeni because you don't have assurance. So if you don't have assurance ungenasiqiniseko impilo iyathatha ibhekise phezulu ibhekise phansi ibhekise lela because you don't have assurance. But if you have assurance you are like this Bible there, the righteous shall flourish like a palm tree. Those who are rooted in the house of God. So who call those who are rooted in the house of God? Let the Bible even number 7 batala in old age. That's what the teller is tell because they are rooted in the house of God. Amen. Kodwa manje ungenasiqiniseko. Hayi yonke into umoya nje.
Uyakuthatha. Ngelinye ilanga akhona umprofethi ofikile. Asha ngabazala sebaboshaya abaprofethi abaqhambela mama bathi hayi wena wawuthi nawuthi you speak man of God, go deeper man of God. Go deeper man of God. Laba bantu abanalizwe nothing. Basebenzisa abantu amadoda ankulu njengezangoma. Many prophets today are not prophets. Izangoma ezifana isuti nokholo. With the title of prophets. And you go there when you come up to a prophet, you're going to be a ruler. Yes, sir. And a bull. No, I'm super motivated. Okay. I said to you, you're going to imagine, you see, ukuthi manje ngizobukishela niye England. Ngivela mina ngishintshe lento. Ngivela ngiye airport. Bhadala airport 500,000. Shaya amathikithi angange number yeni. Ngithi mase ngibuya ngithi ngilise England. Bese ngivela nginikeze ithikithi. One by one ticket. One by one. Do you know that ubamba ithikithi all doubts go out the window? Ningizwile bazalwane. Once ube nethikithi awulokubuza because ithikithi likhanselisha konke ukudoubt kuvele phuma out of the window. That's why the Bible says the word of God is the assurance. In other words, the word of God is the ticket. The word of God of faith is the assurance. So when I give you faith, God gives you faith. He gives you the assurance that your life will never be the same, that your life will move higher, that your life is not going to go down, that you're the head and not the tail. It gives you assurance. Number two, it changes your language. Okay. So ndiyenzeka uma unethikithi into yokuqala yenzeka i-confidence yakhe ivele inyuka. Unethikithi libhaleni libhala u-England kodwa use-South Africa. Awudingi ukuba se-England kodwa uqala ukhulume nge-England ungakafiki khona. I-confidence yenziwa ithikithi, yenziwa i-faith, yenziwa the promises of God. Uqala ukhulume akudingeki uze unyathele England ukuze ube sure ukuthi uya England. You start speaking about it even ungakafiki khona. Siyazwana bazalwane, uqala uthi I'm a millionaire noma une-50 rand kwi-account, but the thing is the assurance is the faith that I know that God is going to take me there. I know that God is going to promote me. I know that God is going to take me there. I don't have a doubt about it because I have an assurance. So faith is the assurance. Ngikhuluma nge-America ngingakafiki khona. Ngikhuluma nge-confidence because uma ngilibambile ithikithi. Ngiyangizwa bazalwane. Mase nginethikithi. Ithi mase nginethikithi. Ngiyangizwa bazalwane. Sesiyabhala. Mase nginethikithi. Ngiyangizwa bazalwane. No weapon formed against me will take me from England. Ngiyangizwa bazalwane. And the other thing is this, in the flight, nobody can take my seat. Nobody can take my seat. Nobody can take my blessings. Nobody can manipulate me. Because are you hearing what I'm trying to say? When I have a ticket, no weapon formed against me shall be able to prosper. Whatever is written in the ticket will come to pass. Whatever is written in the ticket will come to pass. My destiny is written in the ticket. You can't tell me otherwise. No matter you're stupid. What I'm saying I'm rich is because of what is written in the ticket. So you cannot change it. Judge your name and say we can't change now. Judge your name and say we can't change now. God has spoken, we can't change now. Heaven has spoken, we can't change now. God said we are the head and not the tail, we can't change now. The Bible says greater is he that is in me than he that is in the world. We can't change now. No weapon formed against me shall be able to prosper. This
poverty shall pass. It shall go away because it's written in the ticket. It's written in the ticket that I'm blessed going in and I'm blessed going out. It's written in the ticket that I'm more than a conqueror. The devil is a liar. I will not always cry. I will not always complain. I will not always be in poverty. I will not always be sick. I will not always not getting married. But it is written in the ticket that I am. What is a witch against me? What is a wizard against me? Who can come against me? Who believe it? Shut up, guys. Let me close. Ukholo luhamba ngokubhalile. Angibhale ngalamasu. uJesu sifundisa into ebalekile la. Uthi umelwa noSathane efastile for 40 days. Ulwa ngenye indlela. Bathusa abafundi bakhe uthi nezwa kwakhuluma. Uthi uzonto uzondayo. Iliso ngeso. Usethi bathi ngeshintsha. Ukusitha sakho silapha. Uthi wena wena ugijima ngokudla. Uma sinxaniwe sinikeza amanzi. Uyashintsha. Ngifuna uqaphele. Ushintsha into eyakhuluma not eyabhala. Awumhluli uSathane ngento ezikhulumayo. Ngesikhathi uJesu edilishana noSathane efastile ethi shintsha namatshe wenze izinto akazange asho kwathiwa. Uthe uJesu it is written. Wathi uJesu kunjani? Azalwane okulotshiwe soze kwashintshwa. Ohlamba niyazi nina imani ngitshela ngama-kings aqala eBabylon. Asikhuluma ngeBabylon niyazi. Lethi Bible uKing Darius ubemthanda uDaniel. Kodwa ama-colleagues akhe engamfuni. Ahamba aye enkosini athi inkosi sicela wenze umthetho ukuthi umuntu ongakulaleli nongakhonzi izithixo zakho afakwe kumabhubesi. Kuthiwa yini konje? Emphandweni amabhubesi wengonyama leso bazaba. Hayi inkosi ivume. Ayazi yona ukuthi anibasetha uDaniel. Bamsetha. One day mase kuthiwa kuyakhonzwa uDaniel angakhonzi yena. Bathi inkosi awubhalanga yini? Bamshaya lapha. Lithi iBhayibheli wayemthanda uDaniel. Kodwa akakwazanga ukumsindisa ngoba kubhalile. Yabona ngitshela please ulalele, lalela please man. Yazi kukhona izinto ezibhaliwe ngawe ozodlula kuzona. Noma uNkulunkulu efuna ukusindisa ngeke akusindise uma zibhaliwe. Ngizwanga yini? Anibona ngabafundi beyibathi beEmmaus. uJesu siyabachazela uJesu. Lithi iBhayibheli wabambulela izibhalo ukuze babone ebhalweni ukuthi yena he had to suffer. He had to suffer ngoba kubhaliwe. Yabona manje njoba ukukhala nje mhlawumbe ukhalisa izibhalo wena zempilo yakho nje ziyakhalisa. Hamba. Uma kubhaliwe ukuthi uzosafarisha akugcinwe futhi kubhalwe futhi uzonqoba. Egcineni uyanqoba. Egcineni uyanqoba. So lithi ke iBhayibheli makhulu lithi uKing Darius wamfaka Daniel wamfaka emthanda wamfaka ngoba kubhaliwe.
uma semfakile akakozanga ukulala lithi iBhayibheli uyelala eguquke ebusuku comfortable bed but ngenxa yokuthi ufaka umuntu omthanda wona uzothena if emthanda kuthena emfakile no akakwazi ukujikela umuntu ebhaliwe umthetho uMapheresi nani kuthiwa uma ubhaliwe awushintshwa yavuka ekuseni indoda ukuyilokhu uzobe inkosi yavuka ekuseni yaye emagubesini yamemeza awusala yathi Jane yebazalana izinto ezibhaliwe sometimes zisenzisa izinto nathi singazi-understand at times sometimes indlela ethi idlule endaweni esingazifuni sometimes there's mistakes esasithene in my whole life I will never do unkuvumele ngiyakuzwa basalana athi uJesu kuPeter athi wena uzongiphika 3 times after uPeter angeke nkosi athi amaphika bonke la athi not mina that's the reason uJesu afuna adlule lapha Peter uthi uma usudlulile lapha uthi buya ke Peter usuzoqinisa bafowenu because lapha kuweni uzothola isifundo lapha ekutholeni umntana ungashadile uzothola isifundo akashi uma sidlula endaweni ezithile endaweni esikhala kuzona endaweni esithathwa kuzona endaweni esithi umuntu usangithanda ingabe inkosi ngisongumntwana wakho ingabe hayi ukhona remember ipromise yakhe akusiye yakho uthe I will never leave you no forsake awuzange umcele was volunteer and akashanga uthi I will never leave you I will never if right awasho kuba sabanga awish ngangizwa I will never leave you if wenza kahle so I will never leave you is not conditional I will never leave you is the commitment of God to you he's committed to you ususe shibhini udlugoloko akazukushiya uzokhuluma nawe uzokulanda uzokudonsa bantu abasha yabo sibadala nathi yabo sigrey ubaba abathi ugrey kanjani bantu abasha angikhulumi ngiluleke ngalokho impilo yakho yini take it with humility amen ungayigijimeli kakhulu things happen in life but if they happen to happen don't condemn yourself. Because the Bible says there is no condemnation. Amen. And I wonder in future, I never in the past. No. Lord, no condemnation is forever present. There's no condemnation. But condemnation has no power. Condemnation will make you weak. Condemnation will make you lack. Condemnation will make you to make more mistakes. Condemnation, it's bad for you. It's bad. You are never created for condemnation. We are accepted in the beloved. Amen. Says what about that? Amen. Now, right? And the contemplation is in other words, went beyond the mistakes of my mother. God can beat your mistakes. All works together
for the good for them. And God called, and you are called according to his purpose. uNkulunkulu akanawo umgomo wokulahla abantwana bakhe. Yakhala inkosi yathi Daniel ngabe uNkulunkulu wakho ukusindisile na? Daniel instead of being angry, he was a man of revelation. Uthi yena long live. Uthi phila ngunapha ngasho umuntu okufakile. Yebazalana, you need to go kubantu abakufake intweni uthi phila ngunaphakade. That's how you can survive. Awuna bitterness noma bakwenzeni awuna bitterness. Stop ukukhuluma ngomyeni wakho divorce 10 years ago. You are still angry today as if we were yesterday. Hambe again uphile ngunaphakade ngobo. Phile ngunaphakade ngobo. Ukhulumile nami phile ngunaphakade. So uDaniel zange abe ne-bitterness, abe nokuxaxa ngazi ngesizulu, yabo, against the king, emfakile enkingeni emphambili. Bazana, if you are going to be blessed and be lifted, we need to release the people. Abasifake engonyameni, basifake emabhubiseni, saxekwa salahlwa, kwakhulunywa ngathi igama lethu lahudulela ephansi, sabhekelwa phansi, sadelelwa. We must release those people. Yangizwa yini? Amen. Mntana mrelease ubaba wakho masafuthana. Mrelease ubaba wakho. Bona abanye abantwana bene-date, girls date with their dad. Wena you have no dad to date. Akekho ubaba wakho. Bona bebamba izandla behamba nobaba babo. Wena there's no one that can make you bitter. But namhlanje, release your father namhlanje. For your things to turn around, release your father. Young man, release your father. The anger you have against your father or bigger, release it today. Release it today, young man. Your future is bright, but your bitterness will block you. Your bitterness will keep you in one place. Release the bitterness. Release the bitterness who was there for you, was not there for you. Release the bitterness that you educated your sister, but I wasn't going to whisper or say, release that. That's why the Bible do everything is unto the Lord. So that you might be bitter. Release. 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 Why ngisho njalo? Because we are getting ready to fly. I was to fly with all these weights. All these weights. We're going to go I was somewhere, but we are seeing that one. Release. Forgive. Forgive Angwako. Forgive Malumako Agripa. Forgive. Release. Ungamvumi umuntu oyisilwana akwenze nawe ubisilwana. When you are a good person, what rape? Yes, it's painful and nami ngiyakuzwela, but angikuzweli enough if ingasho ukuthi phuma kulomgodo ofaka kuwona. Awusafakwanga usuzigcine wena manje. Let it go. Okusho bekubhaliwe wena ukuthi uzoreyisho. Angikuzwa yini? Wena uzoqinisa abanye. Wena uzokunikeza ministry yabantu abashiya. I heard, I'm not sure it was Nigeria, kwezomunye a leader ezokhuluma kuma-widows. And ama-widows amphambanele. Uyazi uthini? Umema lapha uthi my fellow widows. Akasiwa kakhulu my fellow. Kunomyeni njalo yena. How do you say fellow? My fellow widows. My fellow widows. My fellow widows. Abanye baphuma bahamba.
Kodwa if kwama umuntu washonelwa indoda, ubezothi my fellow widows bamuzwe bamfile balindele noma yini. The reason ngiyakwazi ukushumayela mina njengabanye abashumayela is because ngidlule intweni. I-message yami ayiveli just from the head, ivela from experience. uNkulunkulu ufuna i-message we-separation, we-sacrifice there. Udlule intweni ze-message before you go to the people. And usuyikhuluma bazokuzwa about this thing is general. It's general. Yeah. Uma ivele ekhanda uyayizwa ukuthi ayiyisikole awubeshaya ngengqondo nje namhlanje ayishaya ngesikole. Yeah. Yamuzwa umshobela noshaya ngesikole. Yeah. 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 Khona abashobela nje ufuna basuke ePulpit bahambe nje baye-university finish baba ama-lecture. Bakhuluma into abazazi basiqinisele into angaziqiniswa kanjani abazi nokuthi funa basibambe muntu ngoba they've never been there. Siyezwana bazalwane. Namhlanje find ministry and purpose in your pain. Every pain has a purpose. Ayikho pain ya mahala. Awudivoswa mahala. Awureshwa mahala. Awurejectwa mahala. Awusondwa mahala. There's a purpose why you suffer the way you suffer. There's a purpose why. There's a purpose why. There's a purpose. There's nothing wrong with you. There's nothing wrong with you. And that's only your suffering. He also knows your victory and your great future. He knows the plans that he has for you. Let me close. Let me pray with you. Come and pray. There's a lot of healing that is taking place in this house. Emotional healing. Bruises. God is healing. Bruises. Your confidence today is going to shoot to another level. Joy shall come into your heart. From today, you're going to laugh not from your cheeks, but from your heart. God is healing your heart. Healing your heart. Let's stretch out the hands towards Him. Lemraya kosha.